Kuba ngishilo kuma video engangikwenza emavikini adlule ukuthi iDStv nePSL isponsorship sabo sophela kule season ezoqala. Ngokwami ngibona ngenzeka ukuthi sithole isponsorship saka Betway noma esaka SuperSport Bet. Ngoba mesikhuluma amaqiniso bafethu yabo iDStv Premiership mina ngifunde ukuqoma manga. Biyibheda le cup le. Ibuke nje le ayisiyona nje icup enhle. Yabo awakho amateam ayilangazelelayo ukuthi ayiwini ingakho nje iSundowns ayiwina njalo because vele yimbi. Yabo mesikhuluma ngamacup angempela like ama League Cups. Yabo le trophy le bafethu. I-trophy angempela le bafethu. I-trophy eyenza ama-team ukuthi afuna ukuyiwina more. Like most yama league inama trophy kanje ngaphandle kweBundesliga. iBundesliga ine-plate. Ngike ngazi ukuthi why bene-plate but ke i-tradition yabo. But nje mfethu na i-trophy angempela. So wish i-sponsorship esofika sponsor league yethu isilethele i-trophy ecishe ibe kanje. Hayi liyana mfethu. Ngathi ivasi yase-dining. Yabo i-dining yasekhaya nevasi ecishe ibe kanje yana. Ngathi nje ivasi ofaka khona imba. I-trophy kumele ibe kanje. Ubonakala ukuthi hayi i-trophy angempela kile. Hayi liyana. But jokes aside, isothola sponsorship uqaleni kwale season le. Ngenzeka kuba ile season ngenzeka masiphelele season but ke sothola i-sponsorship esisha.